Sanibona zamani Zulu Nation. Welcome to episode 82. I-episode yamashumi amahlanu nambili nazoka ukusho ngesizulu leso. Amashumi amathathu ngitheni? Amahlanu cha amathathu amashumi amathathu nambili nazoke. Sisaqhubeka ngokukhuluma nge-daily dose nalo nje asiboneke. Here's a turtle with a really long neck. Wey. Ngeke. Now ufudu lolo angithi inekhaya lapha emhlane. Ihamba inekhaya lapha uma isaba ithi kanje iyacasha kugobolondo ngicabanga ukuthi ugobolondo lento shaw. So manje lolu fudu lolo lino gobolondo la cha linentamo olude linentamo ende intamo ende kakhulu buka-ke imilenze yalo thinta phansi manje intamo ithi kanje iyaphefumula lapha phezulu kodwa imilenze its legs iphansi. Asiqhubeke. Ayiyinhle le. Ayiyinhle. Angiyithandi le. Yimbi. Very ugly. Joking. Nazoke. Asihambeke. Hawu. Manje ziyini lezi? Izinhlanzi. Ziphi inhlobo ni which type? Angazi mina. Mhlambe ningangitshela kuma comments ukuthi iphi inhlobo what type inhlanzi. Zinhle kakhulu buka-ke. Izinhlanzi lezi ziyabubuda. Yabona ukubhukuda. Nami ngithanda ukubhukuda. Wena uthanda? Do you like? Uthanda ukubhukuda? Yabona macha. So ushuthi mina ngithanda ukubhukuda. Lezi nhlanzi, these fish ziyabhukuda. Kodwa manje kukhona izinhlanzi eziningi kakhulu. Ziningi lezi nhlanzi. Asizame ukubala. Khona inhlanzi eyodwa, izinhlanzi ezimbili, ezintathu, ezine, ezinhlanu, eziyisithupha, eziyisikhombisa, eziyisishiyagalombili, eziyisishiyagalolunye, khona izinhlanzi eyishumi. Ngeke ngikwazi ukubala ukuthi zingaki. Ziningi kakhulu lezi nhlanzi. Wey. Okay, athi ngishiya kanje asithi khona izinhlanzi eziningi kakhulu. Ziyabukuda phi bukuda edamini cha kushuthi izinhlanzi zisolwandle in the sea. Yebo. Aw. Linhle kakhulu. Lesi sithombe lesi sihle kakhulu. Kusho ukuthi khona umuntu owenza i-scuba diving angazi uyena uyabukuda nazo noma khona i-speedboat phezulu ehambayo bese befaka i-camera phansi beyobuka ukuthi izinhlanzi zibukuda kanjani angazi. Kodwa zinhle kakhulu. Ngiyabonga kakhulu bafundi. Cela ni like, ni subscribe, ni click i-bell icon. Sizobonana kusasa. Salani kahle.